I-Kaizer Chiefs isithola umphumela omuhle wokusayinisa umdlali wasesiswini u-Asanele Velebayi kulandela isinqumo esiwujuqu esikhishwe yi-Premier Soccer League Dispute Resolution Chamber ekuseni. Lokhu kuqeda ingxabano yezinyanga ezimbili phakathi kukaVelebayi neqembu lakhe lakudala i-Cape Town Spurs mayelana nokuba semthethweni kwenkontileka yakhe. Lo mbango uqhamuke ekwehleni kweSpurs kuligi yasesigabeni esiphezulu, baphinde bagawulwa izembe behliswa kuMotsepe Foundation Championship okuyiligi esezingeni esibili eNingizimu Afrika. Lokhu kugawula izembe kulandelana kuholele ekutheni iSpurs yehlele ku-ABC Motsepe League. Ngokwemithetho ye-National Soccer League, uma iklabhu isuka ekubeni iqembu elisezingeni eliphezulu yehlele ekubeni iqembu lezifunda amakhwela, abadlali bayo bavele baphenduke njengabakhululekile. Lokhu kubanika inkululeko yokujona noma yiliphi iqembu abalithandayo. Nokho i-Cape Town Spurs ibikuphikisa lokhu, ithi uVelebayi nozakwabo uLuke Batman noLiam Ben basaboshiwe izinkontileka zabo futhi kufanele babuyele kuzilolongeni. I-DRC ngemuva kokucabangisisa ibe isithatha isinqumo esivuna uVelebayi. Icala lithola ukuthi abameli bakhe bezomthetho bethula icala eliphoqayo elisekelwe encwadini ye-NSL ethi inkontileka iSpurs ethembele kuyo ayisesona isimo sezobuchwepheshe, ngakho-ke ayinalutho. Ngenxa yalesi sinqumo, uVelebayi usekhululekile ukujoyina i-Kaizer Chiefs. Kuyaqondakala ukuthi yena noBatman bese bevumelene ngembandela neqembu. Khona manje uLiam Ben usazojoyina amaZulu. Umengameli wamaZulu uMnumzane Sandile Zungu ukuqinisekisile ukuthi uBen usenikezwe inkontileka nakuba engeke abhaliswe ngokusemthethweni kuze kube icala liyaphothulwa ngokugcwele. I-Kaizer Chiefs ibingakaphawule ezidlangalaleni mayelana nesimo sabadlali ababili ebaqokile, kodwa ngalesi sinqumo isingakwazi ukuqhubeka nokusayinisa uAsanele Velebayi.